Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo laphana umkhanyakude TV. Igama lami nguvusi Mavusana. Ngikuphathele izindaba ke laphana ezishaqisayo laphana wengane zakwethu. Ikusasa lomsakazi laphana bokhozi bheka mchunu libonakala lingahambi kahle laphana wengane zakwethu emva kokuthi namhlanje laphana akakwazanga ukuthi aqhubeke nohlelo laphana usikiya ngengoma luze lwaphatha uza kwabo laphana umroza ngenxa yokuxinwa ukugula kabi laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Khumbula lensizwa sekukaningi ixinwa ukugula isemsebenzini laphana wengane zakwethu. Abalaleli baphatheke kabi ngalolu daba wengane zakwethu. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucinezela subscribe cizene bell ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta ivideo kazi yaphinde ngena lwazi mina ngingazi mise kanjani labalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula abadala ngalanda imbuzi ngayishaba ngakhaya notshwala besintu bheka nalo nokhamba indlela zami